Sisekhona ke la endaweni yasoLundi, uLundi Prince Mangosuthu Reginald Stadium, lokulapho kuqhubeka khona iMzukulu Homecoming second annual. Bathi ke imnandi ngokuphindwa ngaso lesi sikhathi. Khona ke la uMdumazi, insizwa esencane, ithi ke hey bambo lwami, kulungile. Mdumazi, angikubingelele, ngomukele kwiNhleka Production. Angibingelele kuwena mfowethu, ngiphinde ngibingelele khona bonke ababukeli bohlelo. Ngiyathokoza kakhulu, uMdumazi lo wezandla ey'ncane, igeza lendalo, umfana waleni kubatuka waseBosubanazi. Ngiyajabula kakhulu ngokuba lapha phambi kwenu. Ngiyabingelela, ngiyakhuleka. Umzukulu namhlanje kwenzeke i-second annual ye-homecoming. Lokuyinto esinethemba lokuthi ke izoqhubeka njalo, okusho ukuthi ke sohlezi sikubona njalo. Umazi ungawadlulisa kumzukulu ukumgqugquzela ukuthi ke angalilahli ithemba, ahlezi ke enani, ehlezi enibiza uma kulo mcimbi onjengalo. Cha, engingakusho nje kumfowethu umzukulu ukuthi kuhle kakhulu lokho okwenzakalayo. Mina nje ngimi kanye nabo bonke abathi akaye phambili. Ngimfisela konke okuhle umfowethu ngoba siyezwana kakhulu ngokomsebenzi nanethimba lakhe futhi asebenzisana nalo lingabafowethu kimi, ngoba bayakwazi ukuthi bengibize bengitshela ukuthi hayi mfo kanjomane, kumi kanje, kumi kanje. Mina sengi-understanda ngisho into ey'ngaleni ngemuva. So nje ngifisa konke okuhle, sengathi lo mcimbi omkhulu kangaka ungaqhubeka, bese nabantu beyiphatha kahle, beyihloniphe into yengane, ikhule iye phambili, ngoba njengoba enza umcimbi nje, uma kuzofika abantu abazoba iziqhwangqhwangu bengabehave kahle, uzogcina umfowethu sethu uma ngabe mhlawumbe ethi ufuna ukuqhubeka lo mcimbi, kuthiwa hhayi, ngeke sisakwazi ukubuyenza into enjengale ngoba manje kunokuthi ukuthi kanti abantu abasuke befuna ukwenza ngamabomu befake unyawo loku. Cela ukuthi abantu abayijabulele lento ngoba iyintuthuko, even indawo ayiqhubeke njalo nje phambili. Mina ngiyayithokozela futhi ngifisela konke. Simzwile uMdumazi ethi uqambo lwami, ethi njengoba ngihambile ngiye emazweni. Hayi, ingoma le engithi inyakazisa umhlaba wonke. Yini esingayilindela kuMdumazi kusuka manje going forward? Cha, okwamanje mfowethu akukho okungakanani engingakuthembisa abantu ngokomsebenzi omusha, kodwa nje-ke into engicabanga ukuthi iseqhulwini njengamanje, siphezu ko-music video. Ngiyazi ukuthi abantu sekunesikhashanyana sasibathembisile ngenxa yephithiphithi-ke, ngoba sekuqale lezi nsuku. Into eyinkinga, mina sengisuke ngaba yi-man of the match. Bona wonke umcimbi la ngifika khona, bonke abantu bathi hayi mfowethu, siyakucela. Njengoba kade ngilapha nje manje, angakafiki ngisho emotweni, kodwa iy'celo esengihlangabezane nazo endleleni sezingaphezulu ka-3, abantu bengibiza emcimbini yabo eyahlukahlukene, bathi mfowethu, sicela ukufonela, sicela ngapha, sicela ngapha. So njengamanje nginake kakhulu ukuthi ngiye phambi kwabantu ngiyobajabulisa, kodwa futhi sibhizi ngo-music video. Ngicela ukuthi abantu bengixolele kakhulu kulokho ukuthi awukwazanga ukufika ngesikhathi abakade bewulindele ngaso, kodwa iyona nto ezolandela njengamanje. Njomane, siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho, baba. Siyabonga kakhulu. Inhlaka Production igqilaza online.